Mesekona Jana wesintu Nasipina isimo siya lalela Mesekona Chapter 34, verse 29. Verse 29. But Moses said the Nabel Sinai. His purpose of being of fire, Sunday is Moses, and said the Nabel. Moses, why am I supposed to be school, but so back? Sassica's moon, and learn my own walking eye. What Moses said the Nabel Sinai. Yes. His purpose being of fire, this is Sunday is Moses. Yes. Umose wayengazi ukuthi isikhumba sobuso bakhe ukuthi isikhumba sobuso bakhe sesiyakhazimula ngenxa yokukhuluma kwakhe naye. Hallelujah. Amen. Angeke ke ukhulume naye ahlalanga naye wahlangana naye lithi uMose wehla kodwa uma selithi sihlushwa ilolu hlobo ke bafowethu olaziyo ukuthi isikhumba zakho siyakhanya. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa lithi iBhayibheli uMose yena wayengazi ukuthi isikhumba sakhe siyakhanya ngoba wayesehlangene naye. Hallelujah. Ngiyosiza ungazi ukuthi khona esiphethe kwaNkulunkulu. Ngoba bese sazi siyaziphakamisa size sihlule lento esiphethe. Hallelujah. Kodwa uma singazi siyohlala njalo sithobile uNkulunkulu kube uyena osisebenzisayo ozosenzisa lento afuna yena ukuthi yenzeke. Ngoba thina bese sazi sofuna ukwenza ngeyethu intando. Hallelujah. Hallelujah. Sofuna ukwenza izinto zethu. Washmayela ubakhumalo ngelilanga wathi kunezinto ohlangabezana nazo endaweni la uphuma khona ekuhlaleni uma ebeka ngolimi lwakhe athi ekuhlaleni kunezinto zasekuhlaleni la khona uma umuntu wendawo makubizwe umhlangano kuleyo ndawo awukwazi ukubiza umuntu wangaphandle ezazohlala alalela indaba zasekuhlaleni. Hallelujah. Kunento ke eyayenziwe izinja uma udlula umuzi onezinja ezikwazi ukubona mawuhamba ngaphandle. Uma zikhonkotha izinja zikhonkotha ngoba ziyabona ukuthi udlula phambi kwejaridi la sikhona. Kunento eyayenziwe izinja zakamakhelwane ezikhonkothiswe ukuthi zizwa izinja zakamakhelwane zikhonkotha. Asikakuboni wena uzodlula okanye
ke mhlawumbe nebonda lakhona liziblokhile ukuthi sibone kodwa sizokhonkotiswa ukuthi ezakamakhelwane bakwethu asingahlanganyeli lana ngoba usimo uhlanganyela lana. Asihlangane ngoba kunento esibonile sayizwa bese siyahlanganyela. Hallelujah. Ngoba kuyahlupho ukuhlanganyela nezinja esizwe ezikhonkotha. Ngoba endleleni sihamba sivukelane nje ayikho into esizwile sezwa nje kukhonkotha kwamakhelwane nathi sahamba sayokhonkotha kanye nawo. Hallelujah. Asihambeni endleleni kunento esihlalile yasondeza uNkulunkulu ukuze kunoma sisivukela izinto kwazi ukuthi awuzelanga ungamkhumali ngoba kunento yahlaba wena. Ubalula nasendleleni baba noma sebekuvukela ngokhumalo ubalula ngoba uzelanga ukhumalo. Besingeke silandele amazwi amaningi sibalande sibuyane ngizokhonza uNkulunkulu belimele ebandleni belinyazokuba esingeke sibalandele ngoba bezala beze kunomuntu abahlangene naye. Manje sihlushwa ilohlobo oluswile ukuthi ngathi kuhlatsheleka kahle kamakhelwane nasenyasondela oluswile ukuthi ngathi ubamkhumalo uma ekhuluma ukhuluma kahle laselithi hayi noma ngiyithanda lento ephethwelo baba kodwa yikho into emhlabile yena. Hallelujah. Sifuna nje lelo hlobo thobane oluzohlatshwa ilento uthi noma izinto izipika sozibamba wedwa negenerator kodwa wena